akekho umuntu ovalela abaculi la. Naba noBobby ingoma zabo zina 1 million views ku 1 month. Yabo, ingoma zabo zimnandi. Nabo Mbrozo Fakude kade bethi bawuyeka umculo wamaskandi, kodwa ingoma zabo kumanje ziyatrenda, kukho lapho engadlalwa khona. Nabo umjabulisi aze ngibezwe mina umjabulisi bekhala mfethu bethi bavalelwa kumaskandi noma kanjani, kodwa ingoma zabo zinamahits zishaya million views. But imicimbi yabashalazela baningi nje bafowethu, kahle hlena kulomculo lo bafowethu, umculo ukhulunyelwa ingoma yakhe emnandi, ingoma yakhe engena kubantu. Uma ngabe yakhe ingoma ingangeni kubantu, musu ukukhala uthi wena ingoma yakho iyavalelwa noma umculo wakho uyavalelwa, ngoba manje uma ngabe sezikuhambela kahle izinto awubuyi usho la kuthina, usho ukuthi no, njengamanje kahle hleshu mina bengivalelwa ingoma zami, usho ukuthi umsebenzi wami mina bekuyiwona obungishonisele emuva, ngoba bengenzi kahle. Uma ngabe usuwenze kahle, ingoma izoyingenela kubantu. Yabo, mina ngisho lokho ngithi nje baningi abaculi labafowethu abakhipha ingoma ezimnandi. Nabo Njobo ingoma zabo bafowethu zimnandi, nabo Mdumazi ingoma zabo zimnandi, nabo Lokhunja, nabo oMafikizolo bashaya ingoma ezimnandi. Angeke ubezwe bethi oMafikizolo bavalelwa kuphi nakuphi, ngobani? Bashaya ingoma emnandi. Nabo Sminoff, ungavalela uSminoff nje wena. Nabo sikweletu minyaka yonke vele inkosi yami, kodwa nje akazi noSikweletu angakhala ethi uyavalelwa ingoma yakho umbani uyayishaya nje. Yabo, kusuke kukhona ke mhlawumbe kusuke kubhimbe khona lapho kukhona ungabonisani ngasolinye khona, kodwa nje akekho umculi la kamaskandi bafowethu kumele sitshele ukuthi uyavalelwa this and that, akashaya ingoma emnandi. Nathi sobona nathi uma uvalelwa ngempela, nathi sobona phela sina sabalandeli bafowethu, kumele nazi nina manje studio bafowethu nisifake nathi emcabangweni yenu uma nisuke nise studio ukuthi bafowethu amadatha siyawathenga, ahlale emaresi, asimi kuyingcingo zakomakhelwane, si connect ama password akhona. Yabona idatha siyalithenga bafowethu. Manje uma ningenzi kahle bafowethu, sonitshela nje sithi cha mfowethu umculo wakho mfowethu awenzanga kahle la, ukhuphula amasokisi. Yabo ngoba phela mfowethu ayincengene, usinikeza umculo nathi sikunikeza support, ngoba nani niyakhala uma ngabe singani support. Yabo, so asinisupporteni ke nani ke nisupport ngomculo omnandi. Ilapho nje 50-50 my dad. Yabo.